Wo, kwandonga ziyaduma mntanami. Kukwamntanami wendelephi na igama elithi similo? Yibizo lesiZulu soqobo eliqine kakhulu abalazi ukuthi lichazani. Ufakazi walokho yingane ezincane neminyaka engaphansi kweyishumi nanhlanu eseyibazi ngokuhlukana abantu besilisa. Sezikwazi ukumbona evelo namandla makiwa ngasembhedeni, sezikwazi ukumbona eqhamuko namandla makiwa ngasemaphaketheni. Ngiqhakambisa ubuzulu bami bangigagula ngeqaba. Ngiyakhuluma bathi ulimi lami liqine kakhulu mina ngikhumbula emazweni akithi amagquma ney'ntaba. Ngike ngathi ngiyabahayela bangigqolozela kwangicacela lana ngedukile. Wathi omunye amaZulu uzowathola kwamayemaye kwase kungikhanyela ukuthi izizwe zakithi namanje sehlukene phakathi la. Kukwandonga ziyaduma mntanami. Kuwa mntanami wendelephi na khala umaye maye nasesidaladini imisebenzi ayiqhamuki sebelahle nethemba basayingeni yokufesa sebehlala emgwaqeni liphuma lize liyosithela bahambe becela beginqa imigqomo bahambe bephenqa sebesaba nokubuyela nje emakhaya bazongena ngaliphi balishiya lele selize lephukela ikati eziko kuba njalo-ke uma uthabatha amabombo wawabhekisa ngapha ungazi namunye umuntu wazi abantu la kukwandonga ziyaduma mntanami. Kukwamntanami wendelephi na ngike nganqwamana nentokazi phezulu kunagethi nami njengensizwa ngithi ngizobeka amagama ngisishoze esigojela abafokazana ngiqhamuke eNatali kulezi yayintaba ngingathanda ukwazi elakhe igama yathi mamela mnumzane ngiyavumelana nakho konke ozongixelela khona thatha inombolo yami sodibana kusihlwa lapho ufihla khona ikhanda ngafunda kwezami ukuthi abesifazane kule ndawo bangabaholi uma kuziwa kwezothando amanje zalandela ngemumva la kukwandonga ziyaduma mntanami. Kukwamntanami wendelephi na kunemjondolo yothayela kweminye yayo kuhlala ithandana abantu ngababili omunye akazi futhi akaziwa kubo komunye kanti futhi abagqize eqakala umkipito usuphenduka ithuba lomsebenzi kwabanye odade dade nifumene indoda kwandonga ziyaduma kukwanyama kayipheli nasemkhukhwini kaJobe balala bevungula ekhaya unkosikazi nezingane bayokhukhweni ngemfino kaCadolo uma beguqe ngamadolo simakade sihawukele la kukwandonga ziyaduma mntanami. Kukwamntanami wendelephi na ngiyofa ngiyilanda ngey'ndaba zakulelizwe komunye kubhajwa ithendele uma inkukhu sezima emthumeni hlezi nalezi ndonga zindu kumsitha umdala ukuze abone usizi nempilo ephilwa laba bantu njengezejerikho hlezi uma zingawa lingancipha nenani labanikela ngesimilo ukuze bethole okuya ngasethunjini impela impi yabomdabu isethunjini usho njalo omunye uma ebhala la. Kukwandonga ziyaduma mntanami. Kukwamntanami wendelephi na ngaphambi kokufika kwendlala bathi qala inala nqinisile mhla sekufika izinsuku zendlala abantu sebedlana bodwa kuyoqala lapha dadwethu kababa okusho ukuthi ubuntu basala mhla sijika amajuba okanye badliwa izingwenya mhla swele izambezi limpopho nemfolozi emnyama uma kubiza ukufa komuntu ukuze kudle umuntu abagqize eqakala sitshwa kubhekiwe noma omunye ekhala ngobude bezinsuku eculelwa yithumbu lakhe. Angcono amasela kwelakithi athatha ngozwana awalapha athatha ngesihluku umudaza inkani uphaphama kobandayo khala umzali ethi kaze umntanami wendelephi na kanti usuwendele kwelizayo la kukwandonga ziyaduma mntanami ngisishoza usonkonzo.